yonke leminyaka sisibe engenzela wena mina ebengikwenza. Ngize ngathi owakabuthelezi nje ngoba ngangingafuni uthola imvelaphi yakho sisi. Mina ngibe nenkinga kakhulu nobaba wakho okuzalayo sisi. Sengiyayisho lento phambi kwe-TV akusenani ngoba iqiniso kumele livele sisi. Mina ngithe ngikumitha wena sisi, ubaba wakho waba yigolide kumina sisi, wangenzela konke sisi. Ngangithola imbali, ngithola yonke into mangiyimemeza sisi ngiyithole manje. Kanti ekugcineni kuzohamba kuhambe mntanami, ngithola ukuthi ubaba wakho kunentombazana ayizalisa. Le ntombazane mayizalisa nje befike azalisa intombazane mese linda inyanga eziyisithupha ngoba befuna ukuthwala ngengane sisi. Kosonke lesikhathi mina sisi bengivikela wena mntanami, ngabaleka nawe, ngahamba nawe mntanami, ngafihla ngisho isibongo sakho sangempela ngoba ekugcineni buzogcina uyitholile imvelaphi yakho ukuthi wena isibongo sakho owakakweyama mntanami. Nilaba nkashana kamenzi yaphuza umlazanga ameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehla nasezantsi ifundazwe zethu zonke-ke ikhona eningizimu Afrika. Siyathobeka siyabengelela kakhulu kwi-Black Life TV. Igama lohlelo-ke angimazi ubaba elami King Sithaka ngolapha kaluqa. Njengoba sengishilo angimazi ubaba, abantu abafika la bakhala ngey'nkinga zokungabazi obaba, sizwe ukuthi kuhambe kwahamba kwaze kwafika. Sabona sisi? Yebo, Kunjani? ngiyabonga. Ubani lo ngikhuluma naye? Ngikhuluma naye uSisina Isibongo wakwaButhelezi. Okay, sisi. Mhlawumbe-ke ngiqale phezulu. Kungani usisiye la? Ngize lana ngizokhuluma ngalobo fuzo lami lokulakababa. Ngihlukumezekile empilweni. Esikoleni akuhambi kahle, nasekhaya akuhambi kahle. Ngenxa yokuthi isibongo sakho nje awusazi. Angisazi isibongo sakababa. Bengizocela ukuthi ngazi isibongo sikababa. Alright. So uma ukhuluma noma ngoba phela uma uyena angithi uma wakho okuzalayo uyayathini yena ukuthi isibongo sakho uba? Mama isibongo angitshena sona ukuthi ngowakuyami. Okay. So nawe-ke yini eyenza ukuthi kungafinyeleleki pho ekutheni mhlawumbe-ke kulezi y'nkinga onazo uye esibongweni sakini uyolixazululela khona? Uyathi uvimba noma? Yini evimba ukuthi uma akuyise kini uma uthi uney'nkinga zesibongo sakini? Angivimbi. Yini evimba uma wakho? Umana inkinga evimba ukuthi ngiye kwisibongo sikababa kakweyami. Umana ngathini umuntu ongakholelwa izinto zesizulu. Kuvalele umana angibhekisele nale angafuni. Ngisho noma ngimcela ngithi mana ngicela ukuya kababa mama. Isibongo sakababa kakweyami. Ngiyocela nami ufaka isiphandla njengezinye iy'ngane nami ngiphumelele empilweni. Ngikujabulise mana njengezinye iy'ngane. Sekuwena umuntu esengisele naye la emhlabeni nogogo naye ngimjabulise. Ngoba uyena umuntu ugogo naye ongisekayo ukuthi esikoleni angifunde noma kunzima. Angitshela ugogo ukuthi uswele amandla wokuthi angise kubo kababa. Ngoba uma wakho ukhona, cela yena uma wakho akuyise. Kuba uyena okuyisa. Ongisayo kubo kababa. Hey, so ukhule ne-stepfather, right? Yebo. Ukuphethe kanjani na ubaba lo oyi-stepfather-ke? Hayi, i-stepfather singikhulisile sukela ngifunda u-grade R ngaze ngafika e-high school. Bese ngisayiso okwengane yakhe noma enazo ezinye iy'ngane. Ubengikhulisa nje ethi mntanami ngifuna ufunde ngisho noma ngingakuzali ngicela ufunde mina noma wakho sizokukhulisa. Lokho nje bengicela ukuthi ufunde esikoleni uhlakaniphe uhloniphe ulalele othisha khona uzophumelela. Alright. Kusho ukuthi ngama-4P u-stepfather ubedlala indima enkulu. Inkinga nje esikhona ukuthi kukhona izinto zesizulu wena oy'dingayo okufuna ixhumaniswe nesibongo sakho ngqo. Lesi kuma kunenkinga ngoba ngifuna kube clear masibiza uma sembiza ephuzweni lokuthi wena ufuna ukuya kini uyokwenzela into zesizulu kini. Kodwa uma uyanqaba ukuyisa even egcekeni-ke la athi ubaba wakho washona ngcwathwa khona. Right, asingamoshiki isikhathi asibone ukuthi mhlawumbe yena-ke uma esixoxela lolu daba uzothini
kuzothina esayidini lakhe sizwe kuyena singakhulumi konke nengane kanti mhlawumbe khona elinye isayidi afuna silizwe ngaye. Asihambeni ke siyoze ukuthi uma uthini. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukudla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright, siphinde sinamukele siyabuyela futhi again kwi-episode yethu ethi angimazi ubaba la sikhuluma khona ke nabantwana bathi balahlekelwe obaba babo. Sikhulumile ke esigabeni sokuqala sakhuluma nomntwana njengamanje sesigabeni sesibili la sekukhona noma lokuthiwa wazi konke. Ngenhlanhla ke uma akahambi yedwa kusamhamba nesoka lakhe ethe cha akafike nalo sizoza ukuthi kwenzakalani. Ma sawubona. Yebo sawubona baba. Ngiyaphila. Siyaphila baba. Wabonakala ujabha nje. Sengididwa ukubona i-TV baba. Iyadidisa ke yona ukuyibona. Famous sho. Noma ngekho famous kakhulu baba kodwa nje ngilo mama nje endaweni oyithobile. Yebo baba. Okay, sibingelele baba njani? Yebo sir. Ngasasa sizwe ubaba ubani? Ubaba uNgcobo. uNgcobo. Yebo. Ubaba uNgcobo, umama uNgcobo. Yebo kunjalo baba. Into engane manje thema ukuza ku-TV wathi uphatha isoka lakho. Phela indlela okufike ngayo umyalezo ufike ngale ndlela leyo ukuthi nami ngizojabula nobaba naye azongijabulisa kulokho esize kukona. Sengiyathuka ke nje mase ngibona nangu ndodakazi. Oh, ndoda uyambona ndodakazi. Yebo ndodakazi wami lo baba. Cha Nkosi. Sis. Nabazali sebefikile mhlambe kubalekile sibatshela ngempela ukuthi kungani bela. Kubalulekile impela. Awubatshele sis. Mana bize lana ngokuthi ngifuna ukwazi ukukhuluma ufuzo lami lukababa ma. Mana nginenkinga la ma. Uthi mana inkinga zami bengakwazi ukutshela ma. Awu mntanami. Awuyibambe lapho mntanami. Kanti uwongisusile ongilethela la. Hayini ma ukususile ukuthi ngcono size la ku-TV ma usizokhuluma. Kodwa bengeke sixoxe ekhaya mntanami le. Awumlinde mama mhlawumbe asho ukuthi kungane mhlawumbe uqhubeke sisi. Kungani umaye la? Awu kodwa mntanami uzongibukanisa nezwe. Wakhala ngako usuyazi. Ngiyamuzwa phela mase ekhuluma indaba zobaba kukhomba ukuthi uzongineka phela ezweni manje. Amlinde shona mntanami. Hayi ma ukuthi ngizobona. Kodwa uNkulunkulu wami. Uthi mana i-TV sometimes kuye isize ma ngeyinkinga thina njengeyingane ma ezikhula zisabancane obaba bazo kube ngabazi ma. Aningiphena amanzi. Awu kodwa uNkulunkulu. Hawu. Hayi ma. Mana ke sisi eqale nje ukuthi ngesikhathi ukhuluma nami uthe inkinga yakho ma mhlawumbe nawe icacisa lento sisi uzela kithi ngoba ukhala ukuthi ufuna ukwazi isibongo sakhe sangempela. Ngoba uyayibona ukuthi unenkinga wayesesikoleni nezingane ezikhona egcekeni akafani nazo. Lo ngafani nezingane ke kuyamcindezela engqondweni kumenza abone engaphumelele ezibone engafani nabanye. So ingakho ke cela ithuzela ngokuthi mayekhuluma ngalolu daba uyamtshela khona ukuthi isibongo wakuphi kodwa lesibongo umtshela sona mayesethi ufuna ukuya ngqo lapho yofakwa into ezifana nesiphandla. Awuvumi ngenxa ukuthi kwawena into zokholo ayivumi ukuthi ubelievele kuleyo nto. Lapha ke sizwe likhona indaba enjalo kuyafika emadlebeni akho ma. Hawu kodwa uNkulunkulu wami hawe ngabe kwenzakaleni Nkosi yami kodwa sisi sungaze ungibukanise nezwe kangaka. Ehlisa uma. Hawu. Yeah. Hey. Ayikho into engizoyisho baba ngiyaxolisa kodwa shothi sekumele ngilikhuluma iqiniso ngoba naye phela ingane isingilethe ku-TV. Mana ke. Sekumele ngifinyelele eqinisweni. Nje kakhulu. Ake ngizwe ngawe baba mhlawumbe kancane. Ungixolele baba kulolu daba lomntwana ikhona into kwayinothisa mhlawumbe akakhuluma ngayo efana le.
Hayi ingane beke likhulume udaba kunina. Udaba iyalazi sichazela kodwa ke bengazi ukuthi udaba osolungaka lize lifike kuma TV nonina. Bengazi ukuthi yini imvimba ukuthi angahlala kahle nengane balichaza udaba ngendlela ehlelekile kungaze kuze kubizwe abantu beindaba esona indaba ezonikela umhlaba wonke. Kodwa nje bengeke ngingazi ukuthi sengaze kuze kufike kuleso sigaba leso. Khona Madlamini yini ebekwenza ukuthi ungakwazi ukuhlala kahle nengane phansi udaba nelilungise. Wena ndodakazi uma kuwukuthi benihlala phansi betheni uma ngoba phela angicabangi ukuthi sengingaze kuwukuthi wena songaze usambele ngale ngemumva uye kuma TV uhluleke ukuthi udaba nelilungise noma Uthi umana baba bengafuni ungilalela umama. Kwangcono ukuthi ngikhulume nawe njengobaba wami noma ungangizali kodwa. Usibone isimo sami sisenzakalani. Bekuwena umuntu ubode konke bengikwenza sisi bengenzela wena mntanami. Konke bengikwenza bengenzela wena mntanami. Ukuthi manje wona ujaha ngokubalisa. Oh. Ngazi ukuthi manje uyasidawa ukuthi sizivale wena. Kanti manje thina sifuna ukwazi igist yodaba lokho ukuthi kahle kahle ukuvela kwalomntwana uvele kanjani. Mhlawumbe siqale eqaleni uzophume egcine and kungani lesi sibongo ngamtshela sona. Isona yini isibongo sakhe ngempela. Asiqale lapho lisona. Cha kusona baba isibongo sakhe ngamtshela sona ngempela. Kodwa konke bengikwenzela wena sisi. Yonke leminyaka sisi bengenzela wena mina ebengikwenza. Ngize ngathi owakabuthelezi nje ngoba ngangafuni uthola imvelaphi yakho sisi. Mina ngibe nenkinga kakhulu nobaba wakho okuzalayo sisi. Sengiyayisho lento phambi kwe-TV akusenani ngoba iqiniso kumele livele sisi. Mina ngikhule ngithe ngikumitha wena sisi ubaba wakho waba yigolide kumina sisi wangenzela konke sisi. Ngangithola imbali ngithola yonke into mangiyimemeza sisi ngiyithole manje. Kanti ekugcineni kuzohamba kuhambe mntanami ngithola ukuthi ubaba wakho kunentombazana ayizalisa. Le ntombazana emayizalisa nje befike azalisa intombazane meselinda inyanga eziyisithupha ngoba befuna ukuthwala ngengane sisi. Kosonke lesikhathi mina sisi bengivikela wena mntanami ngabaleka nawe ngahamba nawe mntanami ngafihla ngisho isibongo sakho sangempela ngoba ekugcineni buzogcina uyitholile imvelaphi yakho ukuthi wena isibongo sakho owakakweyama mntanami. Owakakweyama mntanami isibongo sakho sangempela ubuthelezi mntanami ngamusho nje ngoba ngifuna ugcina ungatholanga ukuthi owakuphi ngoba bengibalekela ukuthi ekugcineni mntanami ngigcine ngikuzuza ugcina ushonile mntanami. Ngikhulule ma ingakho manje uba ngifike ku-TV. Kodwa uNkulunkulu ungixolele baba ukuqamba amanga nakuwena. Enhlizweni yakho ma ngoba nami ma yonke indawo kumnyama la ngisingakhona ma kumnyama. Ngisho ugogo naye kwayena ngisho ukuthi ma ubesaba ungitshena ma. Kodwa ma sonke lesikhathi umtheleleni ma. Into ebidala ukuthi ngithule. Into ebidala ukuthi ngithule mntanami ubaba wakho ngihlangana naye. Angazanga ngisho umndeni wakhe, angazanga ngisho ikubo ngoba bewumuntu obephila nabangani, ngisho kulotsholwa kwenziwa yonke into bethumela abangani bakhe ukuzolobola yonke into yayishesha mntanami ngoba ubefuna ukuthi ekugcineni ngithi mase ngimzalela ingane mase yathwala ngayo mntanami. So angikwazi kahle kubo kababa wakho nami njengoba ngiphila mntanami kwayena kwahamba ngezwe thi usashona mntanami. Njengoba bengihleze ngithi ubaba wakho washona bengithi ushonile okwangempela kodwa kuyisibongo bengingesona. Njengoba bengithi ukuthelezi nje isona kuphela mntanami engenza iphutha kusona. Ukube ngangazi ukuthi umgulukudu lo ofuna ukuthwala ngengane yami kwakuhamba ushone vele ngangokutshela kwasekuqaleni esi-right isibongo. Angiwazi umndeni wakhe nami mntanami. Madlamini kodwa ngoba uyasazi nje isimo sale ekhaya ukuthi thina sabantu benkolo izinto sizenza ngamasiko. Awusabonike nje nasenganeni noma izinto seyiphambana nje ukuthi kugcineke ngoba phela lengane kushuthi ibulawo wena phela mawuza kanjena. Izinto meke kwaphambana emsamo nje ngendlela lento izinto ziyabheka. Ngiyakuzwa baba kodwa ngokukhulu ukuyithoba baba ngizocela ukuxolisa kakhulu
kuloyo ndawo baba akukho bengingakwazi ukuthi njengoba kuhamba isikhathi kuzogcina kube khona izinto ezivelayo nami bengiyibona impilo yengane kodwa kuso sonke lesi sikhathi bengiyitshela ukuthi mangabe sikhuleka kuNkulunkulu ngelinye ilanga uyosikhumbula baba ingane igcine iphumelela iba right ngoba noma ngabe ngaveza ekuqaleni but ngangizomthathapha ukweyama ngoba ngazi ngisho Kodwa-ke oyedwa mana-ke wakwakhe. usakubona ukubalulekile ukuthembeka kumkhwenyana wakho ekukhulisela ingane kahle kangaka nahlala ukuthembeka kuyena yeka-ke mhlawumbe ukuthembeka kuyena mhlawumbe alazi iqiniso ngoba ngicabanga ukuthi babungcobo nje obela naye uklulesi njengathi sonke nje siyathuka nje thina size la sizola indaba kaButhelezi nokwazi-ke ingane yazi igceke bese iya lapho uyofaka isiphadla sesidingayo Ngiyakuzwa. awusaboni-ke kufanele-ke umtshele-ke yena Bekufanele baba kodwa ngaso sonke isikhathi awuyiplaneli impilo ukuthi uplana ngeni indlela uyitshela ukuthi uright kanti awazi kusasa likuphatheleni cabanga ngoba baba. lento wayenza Sekufike kangqingetshe-ke manje ila sekumele kuphume khona ingonyuluka. lento wayenza wawuprotect umntanakho ukuthi angafi kahle kahle uphila njengenxa yakho ukuthi wamthanda kunjalo wamprotect sisi ngangizamela Kodwa-ke, wena ekugcineni wenze ngikuvikele. wrong Ngiyakuzwa konke kodwa mntanami ngiyacela ungixolele mntanami kodwa kukho konke mntanami ebengikwenza bengenzela wena mntanami Mina ma- uyazi ngikuthanda Ngiyoxola kangakanani mina mhla safuna ukuthi ikuphi kababa ngibonga ukuthi lo baba omlethile empilweni yami ungithathiso okwengane yakhe ngisho noma ngithi ngifunani kube uyena ohlezi ephambili noma odadewenu mana nomalume mina kube ngasiboni isithunzi sami kube bona ukuthi mina kule khaya angibalulekile mina bona ibona abantu abaziyo nawe ukuthi ubaba mina angimazi ubaba wami ngiyakuzwa washona, mntanami mina ma lento ngiyakuzwa ingihlukumezile ma kwakhona Esikoleni, lokho ukuthi angiphathi ubamngcobo esikoleni. akuphathe ngale ndlela akuphathe ngayo nakhona lapho bengisabela kona ukuthi mangiveza lengonyuluka nobaba mhlawumbe angasasuka ashintshe enganeni ingakho ngikufihle kwaze kwafika la ngoba bengibona ukuthi ubaba umntanami umphethe kahle angiphiki baba ngiyabonga ingane ungikhuliselile yona wangifundisela futhi yona ingane ilesi sigaba ekusona nje ngenxa yakho baba Kodwa sibambisene Madlamini, isikhathi esingaka uwazi kahle ukuthi ngiyithande ngazi ukuthi akuyona eyami. Ngayikhulisa njengendodakazi yami. Yazi yakhula zaba ngaka ngiyenzela yonke into nawe ngikwenzela yonke into. Bowucabanga ukuthi ngabe sekuyini sengashintsha lapho kube wangitshena ekuqaleni nje ukuthi Ngiyaxolisa baba, nje njengoba ngiyaxolisa ngifika nale ngane kakhulu. lengane ngasho uyise kanje kusho ukuthi ngasala noButhelezi loyo ngasala Inkinga naye. baba bengisaba leli gama ekumele ngigcine ngilichazile linesithwalo phakathi nganginalamahloni ukuthi baba kwawena mhlambe ngekuze ungithembe ukuthi shuthi ngaba yintombazane eyilabatheka eyayengwa imali kanti iyengwa imali nje izifika kulesi sigaba ekusona bengisaba leli gama elikhulu nje lesithwalo baba ungixolele baba ngiyaxolisa okay nakuwena mntanami ngiyaxolisa kakhulu okay mhlampe-ke ukuze sifike emaphethelweni nale ndaba ngiyabona ukuthi amasayidi onke ayavela manje ubaba uyakuveza ukuthi naye iyamthusa lento ukuthi esenze okungaka uma still bengamthembi ukuthi amtshele iy'mfihlo sisi elakho lokugcina kuma nangoke selikhulumele eqiniso-ke athini amazwi akho mina athi amazwi ami malume lokhu akushiwo namhlanje ngiyabonga ukuthi inkosi ukho konke nami kube ngithandaze enkosini ngicela ukuthi inkosi icela ukuphumelela kungenzeki kodwa ngibonga ukuthi namhlanje ukwazile ukukhuluma iqiniso yonke into ekuphethe kabi ngaphakathi noma ubaba ubeyenza lento ayenzayo kodwa wonke umuntu uyakwazi ukuhlala kunomndeni wakhe nikwazi ukuxoxa ngisho noma kusengikhulile ukwazi ukuthi hayi sisi ubaba wakho befuna ukwenza 1 no 2 mina angazi mina ngobaba wena owaziyo ngempilo yababa mina ubaba angimazi hlobo mina nangazi ukuthi ubaba wami nje mina nangu ubaba wami ongikhulisile mina ukuthi ubaba mina ufuna ukuthola ngami angikwazi mina lokho mina ngeke ukuthi nifike kuningise emhlabeni mase lapho uyajika futhi uyangithatha uyangisusa kubaba wazi ngani ngobaba mhlambe ubefisa naye ukungikhulisa kanti kusho ukuthi ngengxabano yenu kunaxabana wadecide ukuthi hayi suka emehlweni ababa wakho mina ngiyafisa ukuthi nami ubaba wami ngimazi kodwa-ke sesifile-ke isikhathi sokuthi ubaba wami angimazi washona ubaba wami njengoba usuzosho la kusho ukuthi ubaba washona
nangu mina uma umuntu esengisiza njengoba kwami noma abangani kube ngangihloniphi kube ngithuka esikoleni ngishawa ngenxa yokuthi ma khona isinyama enginaso ubaba kusho ukuthi ungiflathele mina ubaba ma angimazi ukuthi ungiflathelelani. Okay, right. Ma, umuntu wevangeli njengoba sikubizela ngoba uhloniphekile uma wazi ukuthi uyathandaza. Kule part enhlambuluko benenze njani? Wenze njani makufika kule part okuhlambuluka njengoba nesigaxa singaka? Hey baba Esontweni. bekuba nzima baba kodwa mangabe uphila ngaphansi kwabantu kumele okunye ukufihle behleze bebona iside eli-right but ngiyabona namhlanje isifundo engisitholayo because njengamanje sekuzokwazi bonke abazalwane enkonzweni ngoba kuzovela konke ku-TV akukho futhi okunye sengingakwenza ukuguqa nje kuNkulunkulu ngikhuleke kuyena mase ngicela uxolo nawe mntanami futhi ungixolele nasebandleni futhi ngizoyihlambulula ngilibeke futhi iqiniso njengoba linjalo ilokho kuphela nje okubalekile engikubonayo ekumele ngikwenze manje baba. Mapholo, uyinhloko yekhaya. From la senze njani? Umntwana uyagcina efikile egcekeni ngokwemvumo yakho ke njengobaba oyikhulisile ingane. Hey, hayi kodwa kukhona kube indoda. Kodwa njengomuntu okhulele enkonzweni othanda namaqiniso. Kona akukho okufihliwe ngiyovela njengoba sekuvelile kodwa ke kungithusile ngoba nami bengazi ukuthi umama ungifihlela isigaxa esikhulu kangaka sendaba. Ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi ingane igcine itholile kuyo ayikhombise yenzelwe izinto zakhona ngoba nami ungenzi kahle kayo esikoleni nokuba abantu bekhipha inyama nambana nje bekungiphatha kabi lokho. Kodwa ngixakeke ukuthi yini ngitshena ukuthi mhlambe nje isimo nje sokweshintsha kanti indaba ingale ngemuva. Yiloko nje engakusho nje ukuthi kona angizoyeka ukuthi ngiyithathe njengomzali wayo. Izandla ngivulile kodwa nje iphambili lakhe kumele ukuthi ilazi sengaba kuyona ukuthi ekulazini kwayo ke yona sengibona ukuthi ngumuntu onjani mhlambe noma isidi sathi ukuthi uyohlala kubo noma izoqhubeka nehlale la kumina. Mina nginankinga ngiyithatha njengengane yami. Alright, yonke okunye ke sikushayela kwi-comment section sizwe ukuthi mawuphawula wona uthini. Wenze njani udabeni njengalolu makufika esikhathini sokuthi wazi ukuthi umuntu ohleli naye kunesigaxa semfihlo ebekade ehleli naso mayelana nomndeni wenu kuwodwa ngaphakathi. Sibhekene ke nokwamakhwapha nibona ukuthi lezi ngane nezikhulisayo ezeni makwezenu nenze njani ukuze igcine zaza makubo ukuze izimo zabo empilweni eqonde. Igama lami King Sithaka, angimazi ubaba egama lohlelo nisale kahle. The Black Life TV.